kodwa nje ababukela abangafanele bekwazi ukuthi uMthandeni ufana nengane yami. uMthandeni ufana nomfowethu omncane wokugcina kwethu yabo into enjalo. Indlela esiqala esibrande ngayo umsebenzi wakhe nokuba uzofike kulesi siphetho kusona namhlanje. Ngangazi ukuthi uzegcina sewumhlelo omcimbi omkhulu kangaka ahlanganisa abantu abaningi kangaka. ngoNkulunkulu ke izinto ke zihamba kuye kuthiwa ikusasalaziwe kusuke kushiya into enje. Ngangazi nami ukuthi uyogcina ilento akayiyona. Kodwa nje ngishaya isifuba kakhulu ngaye. Ngishaya isifuba kakhulu ngokuthi iqala prove ukuthi uyakwazi ukwenza. Umuntu akabona ukuthi engakwazi ukusondela eduze naye enze umsebenzi wakhe ube impumelelo waqoqa wabona ukuthi imina ongamenza abe yilento akayiyona namhlanje. Ngiyakubonga kakhulu lokho. Masuke sifunda kuthisha. Uthisha mayesifundisa engasifundisa so 100 eclassini. Kodwa mhlasimba angeke seqe ku 17. Angeke seqe ku 17 esiyokuthatha sonke lokho kade kusho. Uyabo mhlasimbe mhlambe soba 5 mhlambe sibe u9 kodwa ngisho ukuthi mina engikwenza kungcono kakhulu kunabafuthi sasenabo kumgqumeni. Ngibona nje sifana siyinto eyodwa uyabo ukuthi ke inhlathi isatshekele kubani ngaleso sikhathi lokho ngeke ngishaya isifuba ngakho. Kodwa nje mfowethu imisebenzi wami abantu bawu supporta kakhulu. Angisho ukuthi okabani ongasupporteki okabani ongasupporteki kanti cha. Ngikhuluma nje ngojive hayi usupporteke kahle kakhulu mfowethu. Kuyangijabulisa kakhulu lokho. Nalo ibhova lalikhona liyayishaya isifuba nalo lalikhona ngokuthi ngashiya